Baba wikhetha inkosi yabantu. Mkhandlu umhlose ezulwini. Cabanga ukuthi ubaba omkhulu umfundisi usengethulile, seniyazi ukuthi ubani lona okhulumayo phakathi kwenu. Amen. Isengike ngafika la kanye kuleli thempela sesandleni yazweni, kodwa-ke ngiphathekile. Angikusho lokho ngoba angikhululekile ezindlungu ngikhona ngoba ngize kuNkulunkulu. Bantwana basezulwini ngibonga kakhulu ubaba umfundisi uShengwa nami ongiphayo ukuthi angiphakathi phakathi kwasezulwini ngibeke izwi. Ngiyabonga Nkosi. Izwi lami ngizokulibeka nami elokuthi ngize ngibe phakathi kwenu nje. Kwesinye isikhathi ngabona kanjani ukuthi kufanele kube khona. Ayibona. Lo Shembe ngambona ngumntwana omncane ngeminyaka emdala kakhulu. Ngangise umfana impela, ingane yayingakakwazi ukukholwa lakwashembe. Ezweni lakithi kwakunezalukazi ezazikhona ey'thathu ey'bili ezazisezithempelini. Bungakaziwa ubuNazaretha kangaka. Amen. Bantwana bezulu ngangelusa izinkomo silomfowethu amaziyo ubaba umfundisi osesishiyile uNdlovu. Ukuze kube lapha phakathi kwenu ngabizwa uShembe ngendlela engingazi noma ningezwa yini imali. Ngixoxa engaba liqiniso yini kini. Ngangasenabo abazali sebengishiyile emhlabeni, sele nje phakathi komndeni. MaNazaretha ngikhipha inkomo ngolunye usuku esibayeni, ngizise endleleni la kudla khona inkomo ekuseni. Sengedlula-ke esihlatshaneni esinye esasijwayele ukudlula kuso ngoba kwakuyinkathi yasehlobo. Ngiqonde uchaza ukuthi ukuze kube lapha phakathi kwenu kwenzekani, ngambona kanjalo. Uma-ke ngidlula kwesihlahla okuthiwa umvuthwa mini, bayasazi abaningi. Idlula ngokhe-ke sedlulisa inkomo ziye phambili, sengidibana lokuthi ake ngisidle lesi sihlahla. Ngakho iy'hlamvu embili ey'ntathu zokuqala ngayifaka emlonyeni. Uma ngizigwinya ngisalindele ukuqhubeka nokukha ngidle, ngabe sengiyezwa into ebabayo esemlonyeni kimi. Lento mayibaba ngase ngicabanga ukuthi hawu yini le baba engiyidlayo. Khona-ke isilwane ababeqwashisa ngaso abadala ngalezo zikhathi okwakuthiwa wobheka ungadli isithelo kanti awubona ngakhona mahamba nezwane. Engicabanga ukuthi abaningi bayamazi mahamba nezwane. Ngase ngicabanga ngingambona ngamaNazaretha ukuthi ngidle umahamba nezwane, ngathi kusho ukuthi sengidla umahamba nezwane. Ngase ngishaya uvalo ngabona ukuthi sengiyafa nami ngizolandela abazali bami. MaNazaretha mase kusukela lapho ngashaya uvalo ngehla emthini ngayeka ukusidla lesithelo. Ngagijima ngaya komunye umuzi wakithi, ngathi ngizocela amanzi, ngifuna ukuhlanza ikhonto esengiyidlile. Ngisole sengathi umahamba nezwane banginika ngahlanza. Ngashanda ngakhululwa nokuhlanza cha
ngabe sengishawuva lo olwalungiphethe kakhulu ukuthi engizokufa Manazaretha amahle ushiyembeke ngangiyingane ngingamazi kahle kodwa kubona izalukane sengiyishilo zazi ikhona etempelini zikhuluma ngale ndaba esingayazi ukuthi ithini iyini singanakile kakhulu bantwana abantu bazizulile ngabe sengalimemeza leli gama lokuthi sengase ngiyifile bashembe sengizungapha lezwa lolo valo lwangishaya njalo Manazareta laze lwangigulisa lwaqhubeka nami angazi ngazi ukuthi yini enzekayo lwaqhubeka uvalo kodwa kungekho la ubuhlungu khona ngizocela udlule ngomele ngizobambezela kakhulu sengizodlela phansi ingoma kuzoba yamashumi amathathu ngithi nesihlanu baba awungelekelele uvulele angibone emehlweni ivala yeah ngishayelile baba mavu Baba wetu usezulwini ulwini ngibheke ungithande kande ungazibheki engithanda
ngiyabonga baba mfundisi bengafanele baba ukuthuma kodwa ngoba uNkulunkulu sezulwini ubonile baba ukuthi ungakuthuma ngempela kunjalo kulo muzi njengoba ngisho ngithi ngafika ngesikhathi eside kukhona inkosi ilanga nginovalo-ke njalo ngoba ngabona indaba enkulu phakathi kwenu maNazaretha ayibona Nkosi ngayibona indaba enkulu nxa ngifika phakathi kwalo muzi maNazaretha esabekayo yilokhu ngasho abana lokho ma ngiphakathi kwenu maNazaretha ngiyanesaba ngoba ngiyayazi into eyangiqoqayo neyangibizayo ubukhulu bayo kuyaqhubeka-ke maNazaretha ngaze ngabona ukuthi kufanele ngikholelwa kwaShembe lazi isho lezalukazi ngiyithandane Thixo mntana kasingakwaNdlovu kukholwa ngoba usenabo abazali ngakholwa ngumntwana laba bazizwe ukuthi ingane ngikholwa yenzani lapha kwaShembe mayithi yakholwa iyogcina ilokhu ngaqhubeka maNazaretha ngoba ngangibiziwe uNkulunkulu ayibonga Nkosi enkulu babe angazeke ngibuye ngihlehle njengoba ningibona ngela nganginothando olukhulu olwasukela lapho kulolo luvalo lalungishayile kwangesiluvalo kwakuShembe engifake uthando lwakhe ngaphakathi maNazaretha uShembe ngamgwinya ngithi ngidla umvuka wami kade ngiShembe kuze kube namhlanje maNazaretha angikwazi ukudlalela kule ndaba ngakhula ngaba indoda ngakwenza konke kodwa akukho kwakumkhetha ngibuye ngihleshe ngezokwami ngalalela iziyalo engangizizwile uthando lukhona lungigadile wathi noma sengize lapha eGoli bantwana bayigcwele basezulwini zazikhona izinto ezinhle ezenzeka ngingagade umuntu wokuShembe wayengigadile ngaqhubeka noMnazaretha kuze kube namhlanje ngiyacela-ke nami ukuthi ngingandi kakhulu ngoba ubaba ubetheke ngibingelele ubaba umfundisi ngicela ukuthi ngibuyisele kuye ngibonge kakhulu ukuthi nami wenzile ngaphefumula phakathi komzwa engcwele walapha kithi sikuwo amen ngiyabonga baba Nkosi Nkosi Siyabonga baba wethu mvangeli kaShembe amazwi sesiwatholile aphuma kumuntu omdala anesibusiso inkosi imbusise ngizocela ke nami ngumntwana amavesi nje abe mathathu lapha ku84 engomeni zamaNazaretha iyankitaza ngingayona indoda yasemsakazweni okuthiwa umakitaza le ndaba ehlatshelelwa inkosi yamaNazaretha kulesi sihlabelelo ngangazi ukuthi nami ngiyoze ngizalwe ngiyibone lento ayibona okamayekisi ngiyahlupheka-ke ngoba ngiyibhimbi kodwa ukuhlabela ngiyakuthanda kodwa ngihlupheka ngoba ibhimbi kodwa-ke ngiyabonga uba ibhimbi elihle elinoShembe phakathi yenhle kangaka yenkosi yethu yethu muhle kangaka usimakade kade yihle kangaka
nabahle eManazaretha asesandla neze. Enhlizweni kaShembe niyazazi ukuthi niyigugu lingakanani. Lokhu enikwenzayo nalokho eniyikho nize ningamvumeli uSathane angene enhlizweni zenu. Uqabani mthande ngenhliziyo epheleleyo. Ngoba unibonisa indaba enkulu wanibonisa uNkulunkulu ehamba phakathi kwenu emhlabeni. Kayibongwe inkosi. Njengoba ngihlabelela nje ngibona ubabila. Ngibona ulanga phuma sikothe nabalothatha abahangulo zandla zinemsebenzi njengelanga ungumahlobo okuthwala izono zelizwe. Uma lesihlabelo sichaza sithi inhle kangaka inkosi yethu, inhle noma isukuma. Luhlunyazi Manazaretha. Ithi mayilisa mayiphakama ehomisi. Ihomisi inhlakazi yehlisile yayibeke ehomisi. Yathi njengoba sesimbi lapho thina boShembe inhlakazi le. Ithi ngithe mase lithi awuphuma umhlangano. Sengivunule sengiqonza. Uthi ngathi mangibheka umakoti wami ngambone eshalaza ibheka lena. Uthi ngayibheka mina ngabheka udadewethu. Uthi ngayibona inkinga. Manazaretha asiphendukeni. Uyadela wena lapho. Yehle mthinza ke uzalana kwakho. Kodwa unendanda ngokubuka into enhle, insimu enhle kangaka. Wemfowethu wedadewethu wayale. Sikhonza inkosi. Sikhonza inkosi enhle nemisebenzi yayo. Ubombela wayenza indaba enkulu emhlabeni. Kudlalwa ngabantu kule nyanga nje ziyakhala izalukazi engayanga ngisho esikoleni. Yonke into ezingakwazi ukufunda ngisho ziyakhala kuthiwa namhlanje yiphasika. Ezingakwazi nokuhlukanisa isitathule sangapha. Ogogo thina sikhule bengayifaki isithathulo. Nokukhulu bengayifaki isithathulo. Uthi enikeziwe indodana noma umzukulu isithathulo uyohamba eyifakile. Uyothebuya ebese igaqela eseyifake endukwini. Akusavumi ngoba abayijwayele lento. Onkuzimalanga lapho makhulu athathe sangapha kwa right asifake kwa left. Usiyobona amambendelezi nje ebheke lapho ebheke khona. Abantu abebenesibusiso bemthanda uNkulunkulu ngohlobo olubangasayo. Inkosi. Siyambonga uShembe Manazaretha ngoba wathatha umbuso wasezulwini wawuzogqumeka emhlabeni. Waphinde wahlala nathi wabaphakathi kwethu. Walalela izinkinga nezifo zethu ayithathe yena zentshathe thina sikhululeke. Ayibonge inkosi. Awufundele incwadi mntanami ukuze nawe lapho nowehlaweluka lapho ubulazi namhlanje iqiniso. Ma unenhlanhla kodwa ma uneshwa ke uSathane uzakuvala izindlebe ukuthi iphasika leli. Ufunda incwadi kaLevi. Funda incwadi kaLevi 23 evesini yokuqala no-Exodus 12. Qala evesini 1 noNumeri 9 evesini 1. Thanda abafana abasheshayo ke mina. Incwadi kaLevi 23 verse 1. Ya. uJehova watsho kuMose. uJehova ushilo kuMose Wathi yisho kwabaka-Israyeli. tshela ama-Israyeli Uthi kubo. uthi kuwo Imihlangano kaJehova eniyakuyimema ibe yimikhosi eyingcwele. nansi inhlangano kaJehova eniyoyimema ibe yimikhosi eyingcwele. Le imihlangano yami. Lena inhlangano yami mina Thixo. Osebenza izinsuku eziyisithupha.
inhlangano yami lemhlangano yami umkhosi oyingcwele umkhosi oyingcwele enyakuyimema ngezikhathi zayo ngiyayimema lemhlangano yami ngeyikhathi zayo ngenyanga yokuqala inyanga yokuqala kuphi ngosuku lweshumi nanye usuku unyanga yokuqala nosuku lweshumi nanye kusihlwa kuyiphasika iphasika kusihlwa ngosuku lweshumi nesihlanu yalo nyanga mhla 15 kulowo nyanga umhlangano wesinkwa singavutshelwe kuJehova kodliwa umgobo umhlangano wesinkwa singavutshelwe anodla isinkwa singavutshelwe izinsuku eziyisikhombisa anodla isinkwa singavutshelwe izinsuku eziyisikhombisa ngosuku lokuqala noba nomkhosi ongcwele awu nakho-ke awuphinde ngosuku lokuqala noba nani ngosuku lokuqala noba nomkhosi ongcwele ngosuku lokuqala endaweni yakithi emacadini esinenkomo siqhamuka amagumbo omane omhlaba siyohlala emzini oyingcwele siyolinda izwi bese liyamemeza izwi lithi lalela wena lapho lalela wena wambaya lalela wena osedokotweni nawasemotweni ethi izwi lenkosi siyangena umhlangano bonke abantu abahlangana esangweni usho uThixo umqobo wakhe ukushilo usho ungaphikisa lemhlabeni ungaphikisa kwaphezulu uthi noma mntanami ususenzile isono kodwa ube unanhliziyo yokuyisola uyothi uma isekuthathile bekufaka esokweni ngifike mina ngithathe babuza ukuthi yini lena shembe oyifake phansi komthimba wakho ngithi lena into yami nani-ke namasisukume sukume sibheke yamuza ukuthi uKlebo wasezwini uthi nasi silo asibheke neso laso ukuthi ushembe muhle noma esesukuma esekhoboza izitha zethu wayikhoboza emlaza phambi kwami ngaze ngahlikihla amehlo ngathi ngibona phambi kwami ngibone intombazana eyayidliwa yinumbo lenyoka iminyaka eminingi ubuso bayo sebuze basabeka nayo ayisabhekeki kahle uthi uma wayo sengigijima iy'ntaba zonke uthi nala iNazarethe sengizamile ayibambe mfana omdala uthi sengizamile ukuza iy'khathi ey'ningi ngoba ngizwile ukuthi ushembe umphumuzi wabahluphekeleyo umduduzi wabakhalayo uthi nami ngayigqokile ingubo emhlophe njalo uma kuthiwa uyeza la itehesi ngiyayithwala le ndodazi yami ngiyilethe lapha kodwa bangivimbe madoda umoya wasempini umoya wokulwa umoya wokukhwaga awusebenzi la ukusebenza umsa wakhe ngoba uhlezi phakathi ube nesihe sengazathi usuyisilima yaba nesihe indoda yezethile inkosi ilanga ithi hamba Shumayeli hamba uvala abantu manje ukuthi bengabesenyuka kuze entabeni yomhlangano abasale sebema khona lapho ithi inyanga yezulu muhle umuntu ma engumNazaretha nomuntu ma ikhandeke kahle ube nawo amanga wethu ube namanga ingcwele niyangizwa ukuthi thini uzowezwa ke mfana wami uzowezwa ke intombi yami amanga ingcwele ngisekhona inkozweni athi amanga ingcwele lithi izwi lasezulwini ngapha hamba mshumayeli ubhala abantu ukuthi abasale sebemalapho kuyayivala inkonzo umshumayeli oqeqeshekileyo
onoshembe phakathi ongamgqobile, umNazaretha ongawugqokelanga amakhaza, umNazaretha ongafihli ngawo izono ukuthi wayikholwa kanti kakholwa, oguquke ngaphakathi enhliziyweni. Uthi mayifika kumaNazaretha uyawabona ehle emotweni ayakhugela asemadala, omakhehlekazi ayakhugela, nabalimeleyo nabagulayo bahefuzela. Uyayibona phela ngase ngiyithathe ngayibeka phambi kwakho njengathi nayi phambi kwakho. Uthi lalelani, ithi Nkosi nyukani ngamandi sizovala. Uyaweza mangayigcwele? Lalelani bomama, lalelani bobaba, lalelani batabamuntu baba, gijimani ngamandla isilavala umhlangano entabeni yomhlangano. Lokhu kubonakala okuluza luzile awutholi esayini abathakathi bendaba. Bayezani bevele emagumbini omana umhlaba, kuthi ubheka ngapha ubone lokhu kumhlophe, lokhu nshilo into ingamayekisa sithi bongani noJehova. Wayengenandaba noma ikhehle elingakanani. Leli ikhehle uyalibona nje seli-BP. Kodwa wayiphethi lo mfana, amanye obiza lo mfana kaNdlovu, ashiyiqebu lekhehla ongasahambi abathakathi bendaba babengafaki namadavana, babevele begalela ibheshu nje. Usiyobona amansanananja nje, amansanananja eyikhwepha zelokhu ukuthi indali yona. Uthula ngaphuma sikode abantu obiza umfana kabantu eseshesha ngoba ubiza umlilo uqobo lwakho. Ayibonge inkosi. Uthi mayisibopha luthi unyazi lwezulu sise enkantolo lapha elokaneni Albert Mthuni. Uthi naze nabahle eManazarethe, uthi nabahle, uthi ngiyanithanda, uthi ningoliyo, uthi ningazoli futhi. Ububani wena benubani mina enganconywa ushebe ngimaningi nje athi ngimuhle. Ayibonge inkosi. Yafika ke le nkosikazi umhlangano womhla ka7. Ngake ngabona umgidi ka1 day angeke ngize ngikhoshwe. Ifika lapho inkosi yenza uvuka nathi unyazi lezulu bancane abantu baseSandanesi. Wawungaboni eyintabeni okwakumhlophe inkalo, wongathi nje umhlangano okade wahlala efika ngoku kwashaMaxhosa. Ayinika ukuba uhlabisa inkonzo umvangeli futhi umthandazo wokuvuka. Ngiyabangela abantu abathi umbhedesho ukuthi bawuthatha lo mbhedesho. Nina niqeqeshekile ningasho nje nithi umbhedesho la. Umbhedesho labantu abaphethayo abathi iphasika lo April, alikho iphasika ngo-April futhi iBhayibheli. Liyasho lithi iphasika yiliphi? Sithi inyanga yokuqala noma lithi u-April? Angithi nasedlulile ephasikeni. Ushembe wasenza ukulemba. Singo high education, singo high class. Ngoba silandela uchwephesha wasezwini. Wabayibona inkonzo, abaholi bakhona bonke bangothisha. Asiholo thina zimbumuthi. Uyafundisa umuntu uphucuka ugwayi.
la engqondweni yakhe kugcwele ugwayi ikhona into ezongena la naye intombazana lethi mayibhalwa nje inkonzo kwathiwa amakhosi nabefundisi abasondele eduze kwenkosi sasondela sesihamba kancane usungathi singongcwelengcwele siyamamatheka siphambi komnikazi wethu ayibonga inkosi ungabohlala wena njalo uthi awunamali yokuya enkosini uzoba ikholwa elishiphelwa amadimoni bayibona into zakho zingalungi nasebusweni ngeke uze ube muhle ngoba manje usafana nabantu basezwe nambe bebhika yonke into le asukela umuntu athiwe inyanga agesi lo muntu agqoke ihembe liklini akanasuthu uthi yena uzokusiza yena ngesingabe usaguluguliswa yinsila kagesi shembe lawatamba manga watshele indoda iyabika liphila indoda iqambe kanjalo mfana liphila indoda manje baba ngiyagula inyanga ezulu kwakho omunye umuntu iyathula hloso sibambelana sesiyahleka sithi uyazi ukuthi uyazi wena uyazi ukuthi ukuliswa yini baba ngathi ngiyagula nje buka ukukhala kwendoda hawu nayo indoda ikhala ithi inyanga ezulu lalela yathi ukuliswa yini abazi inyanga ezulu sebenaso la istage sakhe ithi ukhulisa insila abogeza awu yamangala indoda hawu ikhula nakuba ngiyabhava nje uthi hambe uyogeza kwenye indawo sinomhlangano leKwaZulu uvele kujama imoto saba nomhlangano iyajama imoto yabathe iyaphutha imoto iyayithula njani hapha yaphutha imoto bayivule edebini bayibheka injini yayithulula nje imoto kwase bekuthunyela abefundisi sekhona labo zakwethu abaya ngane emampondweni baba banikela imoto kaSibanibani ayivumi ukusuka sesihlanganisesa yathi inkosi lethanda amanzi abusisa amanzi yathi ambani oyigeza kusho isilwane sasezwini uqobo lwaso umabizwa sabela wabizwa emhlambeni badingana wasabela uNkulunkulu wami ngafani noNkulunkulu wakho wena mina uNkulunkulu wami akafani noNkulunkulu wabantu abadla isithathu abadla nogwayi namhlanje nje bathi iholiday nje baphelile amagwebu bahleze emagwebini abanye baduka ngaleli yalanga kuqala amaholiday uhlezi kwathoko wondla ingane zenye indoda ezakhe ingane ezilambile awutshela mawuganele nto ukuthi uganele mawusutshela nje abantu baxoxela nawe ukuthi unendoda elokhu yalahleka njalo uma kuholiwe iyadukelwa ikhaya ingayisayiboni indlela ezekhaya leo liyahlangothi liyahlupheka izinto oluzibekezelelayo zinzima kabi mina umuntu ophuza utshwala nobhemayo ngimuzeza lapho ukuthi awu ngahlangana nenkinga umuntu ukhuluma nami nje ngimnika isiquthu ngibhekelele ithi khuluma umsheshe ngoba lezi zinto azidlayo sesehlukanisiwe thina nabantu bezwe ize yathi inkosi yasekuphakameni yathi uzungathathi indodakazi yakho uyiganisele abantu bezwe nendodana yakho ungayiganisele amadodakazi abezizwe ngoba abantu banephunga munye unephunga elihle ayibonga inkosi yathi intombazana hawu ziyahlupha mani lezi ndaba ngithi ukuthatha ukhamukele niyomxolela abantu abami kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kuqonda ukuthini siyavala inkonzo kwathiwa size senza sashesha sakhephuka safike sakuqa yes
sukuma kodwa sezulwini wokhwita umjimbo wakhe wehle althani elungise ushembu yalungiselwa maNazaretha elungiselwe lapha eplaza kwawusushintshile umplaza ungasewona lo wamplaza ushembe nina maNazaretha egqoke ingubo emhlophe nithi owednodwa ishaya eceleni ushembe wabo bonke abantu ushembe ngoba uma ufika wena ugqoke ingubo emhlophe ukunika one injection wena ugqoke ingubo emhlophe noma igqokile ingubo emhlophe inkosi ibusise akulanda amanzi kulanda amafutha kodwa ngethukile thuwe mababonga ezantsi intombazana ayikabiki enkosini sethe nje akuza amakhosi nabefundisi semasiceda babeviva abantu sebesethiwe ukuthi isethize abantu abangayigqokile ingubo emhlophe phambili niyambona ushembu unothanda wena ufuna uthanda nje umlwakho nezingane zakho usuzujahwe ngamaphoyisa uhulukukwe uyofesela efemini uyamangala umakoti usondla ngithi i-maintenance yini ngomakoti nenobhasi i-maintenance yini khulumani yini phathi i-maintenance angikwazi nakubiza ngoba ngaze ngondle nge-maintenance uvinjwa amaphoyisa kuthiwa wena awuzondla iy'ngane la isitezi kuwe khonani usungazitshelwe ngabantu abakho uyasho impela kube manzi ntshebe lapha naley'ngingile ey'xhonywe ngothi phuza iy'ngingila lapha edolobheni kusuke uyohlala ematsheni ma usuke ekhaya thatha iklabishi engangekhanda lakho oduke nalo ukuthi bawubone amagwinzi la yini wenzayo wenzani kodwa abekho benza lokho phakathi kwenu ngoba sesigeziwe kusho njalo isihlabelelo sikaMbhangeni sesigeziwe saze sacanyela isesibeni sika-Abraham wena uma ukwenza lokho kusho ukuthi lapha ungene ngephutha kumkhathe ngopelepele sikubambe sikuqathe ngopelepele ngiyasuka-ke manje lapho sekuthi-ke lisathe mayiqeda nje abefundisi bavele bathi yavele yakhala intombazane yayigqoke ingubo ebomvu ngiyayikhumbula khala intombazane athi awema laba bantu abasilobha ukhala ngonina kakhali ngobaba sengezimangale ngisho indoda awema nayo indoda ikhala ngonina nungabosho ukuthi awema kodwa awuhebi yababa ubaba okhipha iy'nkomo phela phofu uma uzalwe intombazane engakhokheli ungasho ukuthi awuwemanga ovele awunababa ngiyashumayela impela ngizizwa kahle njalo futhi ngiluleka impela futhi ngiyaphila ekhanda lami ngiphila ngewukhekhehle akushodi nokuncane nazi iy'manga esiyibuke ngomhla 7 eTehisi uma ngithi awukanti inhle kangaka inkosi yamaNazaretha yayinhle noma isisukuma ikhoboza izitha asefesile ama-wheelchair webazondi bakashembe niyomzonda niyoze nimthande niyomakude niyoze nisondele eduze nibuze ukuthi amakhosikazi abonani lamadoda abonani phezulu nizawehla ngithe yehle emthini zakhe uzalala kwakho zinothixo thina la we got Jehovah here we got God here ayibonkosi yamaNazaretha bathi ma besakleliswa-ke niyazi-ke kuba leya nto nani niyaziyo ushembu uthandwa ngisho nangabantu abangayigqokile ingubo emhlophe ngisho omadakwana baphephuka bayakhona bathi ma besafeswa lo mama wabaseduzane sebayisuma nje inkosi ngena kolayini aphuma idimoni khali intombazana yathi awe baba ye mama nakungilesini
wakhe eza nje uNkulunkulu ehla ealtar ezothatha ezoqhoboza izitha zethu. Khali intombazana tema sethu ushebe ya kanti umlilo wonyazi usushaya lenyoka lentombazana ikhala nje icashunwa inyoka ekade yahlala ilumbo lenyoka lemihla. Awu ngoba lokho kungabantu kuyathakatha yini ngisho ukuthi abantu lokhu ngabantu lokhu uyakwazi ukwenza izinto ezimbi kwabanye abantu. Ungakho inyoka iyohlala esifini kumuntu udla umfuthu lwakubo nenyoka ithi nami ngiphi, udla irayisi lakubo nenyoka uthi nami ngiphi. Usungalokho ondla umuntu engasuthi kanti udla nezilwane phakathi. Polo koinyoka yaphinyilika inyoka babaleka abantu bakhohlwa na ukuthi banoJehova phakathi kwabo. Inyoka bayisaba ngabo abantu. Ngiyambona lapho ebuhleni make wehla nje umthekathi wendawo ongathi bahleqa namadoda ngapho umuntu lona nawe uze enkonzweni. Yaphuma inyoka ithe isaphumile inyoka sababazi indaba yenyoka nazi intatheli abama-wheelchair babe u-4 basukuma ama-wheelchair same time bengakabiki. Lithi iBhayibheli wazini wena esingalwazi thina, uboneni wena esingayibonanga thina. Baze wavuka leya ncwadi kubani uzongisheshisela lethi hambani nibatshele ukuthi ishosha ziyasukuma abanebulepheli buyelashwa. Uyababuza bathi siyobheka omunye ukhona nomunye Jesu emva kwakho osazawuza na? Uthi hambani nibatshele hambani notshele laba bangale ukuthi thina ebuhleni sinoThixo ophilayo. Thanda unyazi bezulu ngeke ulizwe libhale emaphepheni, ngeke uluzwe luthi laba bambi kanje luyibambela isambulela lukhoboza izitha zamaNazaretha lusebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Alwazi noma kunecala noma kunacala. Kuthi masifika lapha Albert Park luthi ngibiziwe maNazaretha la angazi ukuthi ngibizelweni. Usho umabona ukuthi uqobo lwakho uthi ngiyaqala ukunyathela la uthi futhi ngiyagcina. Amen. Sasuka wakhukwa ngembuzi njengoba-ke nazi-ke ngeke kulande lokho ba nawe uyakwazi mkhokheni. Niyakwazi bakhokheni nani bashumeli niyakwazi. Sasihlezi eduze kulababa abantu mase bebona ushembe abazi mfundisi noma lemjivani igaqwe lapha ehlahleni banyathela ngey'nyawo baye kushembe. Lo bathi hawu kodwa mntanami awuthintile ukujima. Bathi nake ngijaha uNkulunkulu. Abantu sebebona ushembe angikwazi wena ukuthi wehlalelene wesezani Matthew 11:4. Yes. uJesu waphendula wathi kubo. uJesu uphendula uthi kubo. Hambani niye nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo nenikubona. Hambani maNazaretha niyobalandisa lokhu enikubonayo
ukuthi izimpuputhe ziyabona impela belikhona ngomhla ka-7 impumputhe ishosha sisukuma izinyonga ziyahamba intombazane ibidliwa yilumbo lenyoka inyoka iphumile ngoba sekufika isiphembu kaShembe amalepero ayahlanzwa awulepheli kuyahlanzwa izithulu ziyezwa iy'thulu ziyezwa abafileyo bayavuka n'abafileyo bayavuka abampofu bayashunyayeza ivangeli n'abampofu bayishunyayeza ivangeli inkosi ibusise ubaba mkhulu wami owafa walandwa wavuswa uShembe wambuyisa wathi biyela phindele emhlabeni uyotshena abantu ungene emasontweni utshena abantu abafundisi ukuthi lento abayifundisayo ayiphelele imfundiso yalapha ezulwini yile ephethwe yini wasukela nje indoda nje eyayingakhozi indawo kodwa phakathi enhlizweni yayinhle wayibona uShembe efanele ukusebenza ngayo kayibonwe inkosi wavuka abakhulu wangena konke amasinagoge washumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu njengoba linjalo esuka phansi enkandla ngeenyawo ehamba elala nemphako eyayenziwa ingaboli okuthiwa ulugume lawo madoda lawo ekhuluma ngawo ayahambe ayikhumbula icathulo ayigqoke emahlombe wazini wena mina engayibonanga wazini khona amakhosikazi abenesibusiso wendlela eyisimanga onkuzimalanga labo abasemakhaya abangagqoki abebe akuthiwa bayembatha uma kuthiwa nasi isidumo lapha noma sekufanele aye laphana esitolo noma kuphi babe ngalokhu beqaqa wayivele ugogo athathe lapha ebugibeni iphinfa lakhe elisha afake phezu kwamabhayi akhe aphinselela ahlikihla imibala ziye abonge uNkulunkulu kodwa labo bantu bebenawo uNkulunkulu bebenza izinto zenze ngoba bebesaba uNkulunkulu njengoba kusho umthandazo wesabatha ukuthi besabele uJehova ligcine imithetho yakhe anilobele yona ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwemukeleke Thixo emkhosi abantu bakhula nje abafuna ukugcina imithetho yemsamo nemithetho kaNkulunkulu bayagquma agquma abahlali bazibenza njengalezi ingane zethu evele igquma ingane uyibonise umama thithe ekhala kahla komama anandaba nompamele ngaphumi kodwa khona ngiyayibona mina ziyagquma hayi-ke sesiyabona uNkulunkulu inkonzo athi angiyilethe la isandanezwe iseyile ungezwanga leyo I'm sorry to say kusoyizwa ngenye imini bye-bye cela 1:8 engomenza amaNazaretha ngibuyisele kubaba umphathi wala ekhaya angazange shaye yabahlonipha phela mina abashumayeli ngoba ngiphethwe yibona nami ngiphethwe umkhizi inkosi yokusisa uguqa wabangcwele basiwe